Mhlanga ukhulumayo. Hawu ngikhuluma nani ngiyathanda South Africa nonke. Naba mazwe ngaphandle nobalaleli emakhaya. Ngiyathanda uDr. Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Dr. Mhlanga uthi ukhomba South Africa. South Africa yonke. Ubone umsebenzi wami lo nguwenzela abantu. Nayi imoto leyifikile South Africa. Le ngikhomba yona. Ifike nobaba. Uyokhombisa umsebenzi wakho uyephelele. Na umsebenzi kudeke moto hiyo le ngithekile manje. Ngiyawubonga umsebenzi wakho Dr. Mhlanga ngoba nikhomba nonke South Africa ukuthi umsebenzi wami ngisebenza ngokweqiniso angisebenzi ngamanga ngikhombisa nonke la imoto ifike manje uwe ukhombisa ubaba ukuthi umsebenzi wakho muhle Dr. manje ngeEpril inyanga yodwa senginamoto awu ngiyabonga Dr. Mhlanga ngikhuluma nani ebalaleli nango baba hozadla nango baba lo ngumshoyo uNhlazi nango baba Nhlazi lo ngime naye lo uzonikhombisa emoto leyayitholile namhlanje mhlawumbe Isuzu namhlanje ke ngikhombisa baba Mhlanga ukuthi umsebenzi womuntu afuna ukwenzela mona kufanele iSuzuki lo ngitholile ngavela ngayithanda ngayithenga ngithi awangiyogijima kubaba ningakayifaki number plate ayikafakwa number plate ngiyokhombisa baba ukuthi umsebenzi wakho muhle baba ngiyabonga kakhulu kule special ngene kusona sengithenge imoto manje angisakhali lutho ngoba phela umsebenzi wami uyahamba ngisebenza kahle ngiyawathola amasenti ukuthola kwami amasenti kuyangijabulisa ke lokho nango baba Nhlazi baba Nhlazi awuchaze kancane ufike nini kwaMhlanga kuzotholela imoto kwaMhlanga ngifike ngonyaka odlule kodwa ngonyaka odlule ngibese ngisebenzisa lokuzana namakhambi kade ngize ngokuba kuMhlanga lo nyaka lona kube nespecial mhla ka-17 April yes fika ngazothatha leso special leso kudlula inyanga eyodwa ngathenga nayo special besisani le special sophondo netindini nentambo yasentabeni nentambo yasentabeni awu waqina nje kwavuleka amasango kwaba inhlanhla yakho nje wasebenza wathola imali wathenga moto hayi impela nje ngifonele igaraji lapha ngizokhetha imoto engiyifunayo ngazokhetha wafonelwa igaraji ukuthi hozokhetha imoto uyifunayo uthathe imoto yeah wena nje ubona kanjani ke phela kubaba Mhlanga ngendlela yenze ngayo ukona kukujabulisayo hayi baba uMhlanga uyinkosi mina ngiyamvuma kakhulu umuntu wakho uyasebenza kuphela kufanele ulandele imiyalelo yakhe akutshela yona ukuthi usebenzise ngayo wenze ngendlela akutshela ngayo zonke izinto ezizokwenzeka namhlanje nje uyabona kanjani ngoba uthenge imoto kusaqhubeka kusahamba kahle hayi kusaqhubeka ngisaphambili impela ngimile la ngizokugcina kule moto ngizoqhubeka ngephambili ngisazophakama uzothini ke ngoba ngizwile ukuthi manje baba Mhlanga kusala ukubonga nizobuya ngiyokubonga kunjalo ngisazobuya nje ngizobonga ngimuphe isipho ubaba uMhlanga lo msebenzi angenzele wona omkhulu ngibonge edlozini lakwaMhlanga ugadekile naphakathi komuzi wakho nje nengane zakho yonke niphila kahle kamnandi kakhulu nje konke kade kungihluphe egcekeni akusekho manje sengiphila kahle umndeni nezitha bezikulandela ngamuva lezi bewukhala ngazo seziphelile seyiphelile zibaleke zonke kwasala wena nje uqhubeka nempilo yakho nokusebenza engane zakho ukwazi ukudla yena nje impela sengicana manje zona sezisale eceleni namhlanje niyabona ke njengoba ngimkhombisa South Africa nayi Suzuki lo baba nje ndifuna ukumkhombisa nangaphambili uthi namhlanje kuyangijabulisa namhlanje kuyangijabulisa ngempela uyitholile imoto yakhe uzokwazi ukutotoba ngayo vele ikona kufunekayo ngoba mina ngisebenza abantu Dr. Mhlanga ngisebenza ngokweqiniso kufanele ngivezele kubantu lokho ndingakufihli ngoba into yokufihla ayikho right ngoba ngiyime naye ndoda naye itangifihli ngiyasinikela kuwena Mhlanga ngoba vele ungikhombisile impilo nako ke sengiyakhombisa impilo kuze abantu bonke babone ukuthi uDr. Mhlanga ngasebenza amanga uDr. Mhlanga usebenza ngokweqiniso umuthi okaDr. Mhlanga unaqiniso liphelele ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke abalaleli emakhaya ngitshela nonke bamazwe ngaphandle ukuthi naku umsebenzi wami engiwenzayo nayi indoda ithole imoto ukuthi nayi ikwazi ukutotoba njengabanye abantu ndikhuluma nani nonke South Africa ngoba besimkhomba nobaba Nhlazi ukuthi awuka
ngiyabonga kakhulu bongani jazi uzonikhomba moto yokuthi sengiyithongile ngemali le yespecial lesiwafika ngo16 no17 April wathola namanje nje ngiyathemba lokhu kuyangijabulisa nani ngumnika imithi ningakufihli ngoba bakhona mabatholile bayafihla bayasaba kuveza kuDr Buwe Mhlanga into yimbi leyo veza kunyanga yakho izokwazi ukuthola power ikwazi ukulungisela zonke izinto zihambe kahle ndikhuluma nani abalaleli ndikhuluma nani nonke South Africa ngoba ngiyimenele indoda la ngisibuka kwenzela ukuthi sikhombise iqiniso ngoba njengoba sisho nje ukuthi special Mhlanga angasenzi special samahala mangenza special ngimanga ukutshela ukuthi umuntu weqiniso umuntu ustrong umuntu una power umuntu uphilisa umuntu phakathi kwegceke lakhe kuloko mpela ukutshela ukuthi imithi yabe khipha ipoko amagcekeni anginawo manga ngikhuluma iqiniso la kaNkulunkulu ngoba sengimkhombisa moto South Africa ngimkhombisa nonke inaba Dr Buwe Mhlanga 079 9 11 3242 ngiyaphinda le nombolo 079 9 11 3242 yesibili number 065 674 8648 ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648 uDr Buwe Mhlanga loyo usebenza ngokweqiniso ngitshela nonke South Africa ngimkhombisa moto leyithengwe babandlazi uzonikhomba namhlanje sengiba nesizwe namhlanje ngizomkhombisa nonke nikwazi ukubona ukuthi ngempela uDr Buwe amandla akhona power ikhona angikhulumi amanga manga ukumemeza ngozothatha power ukwazi ukuphumelela kuyiqiniso laNkulunkulu ubaba ufike ngo16 no17 April namhlanje wanimazi uthenge imoto sobuye kumina umuthi wami awunamungozi unemndeni wakhe afike nawo uyayiphilela wonke umndeni wakhe awuna nkinga awunalutho kusokela wafika ngomnyaka lo uyaphelile wathi ngisabuyela muva ngiyolungisa ngoba kwamanje ngisahluphekile ngikabi nemali wathola imali wabuya akathi baba sengitholile kule special ngiyangena la 16 no17 April wangena kule special wabona amandla wayibona power awukha sewuyabuya uyosho ukuthi power sengibonile namanje ngiright ngisebenza kahle namasente ngiyawathola uyajabulisa ke lokho kuqhubekela phambili ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke moto nayi ngimkhombisa yona le itheke babandlazi ngoqiniso la kaNkulunkulu seke nako ke ukuthi ngimkhombise South Africa nonke awuvuleke ngikhombisa ngaphakathi ngikhombisa ngaphakathi inkosi yebandla nako nayi phakathi kwayo ngibukise kahle South Africa ngaphakathi ke la South Africa nonke namuva ke la bayagibela nengane zakhe ndikhombisa nonke babazwa ngaphandle ndikhombisa nonke South Africa uDr Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso yiloko bengikhombisa khona nonke abalaleli South Africa ningilalele uDr Buwe usebenza ngokweqiniso mawufika kumina emnotho uyawuthola mawufika kumina umnotho uyawuthola na umnotho baba ufikile kwamanje wanimanzi nje wathola umnotho kwaba idlozela kubo lavuma yonke into kufanele ukuthi nawe ngokuhlupheka kwakho nokuthatha into le bavumelana na imoto seyikhona khuluma nani South Africa khuluma nani uMaso ngaphandle lokho bengumkhomba khona South Africa niyavalelisa South Africa nisale kahle sobonana ngokuzayo South Africa yonke ndawuwe bayethi